Ayi bakhuluma abantu la ngaphandle. Malume, why uzoshela amabhodo? Ngiyacela ke sithandwa sami, kusasa ngiyasebenza. Noma yini jola lami, Jolisto, uyazi nje wena. Musukugitaza phela Jola. Hayi hayi suka wena suka ngumsindo. Hawu. Suka ngumsindo. Awu Jolisto kahle. Hayi bo. Hayi kodwa la. Khohlwa ngendima bavumani indaba endala leyo past tense. Hey, Sawubona mngani wami Vumani. hey. Hey unesibindi mfowethu. Nesibindi sibhakabhaka. Negama lakho ngilifune ngaze ngalithola mfethu. Sungaze ungithathele intombi mfethu. Intombi mfethu, usine mfethu. Hello Vumani sithandwa sami, njani? Awu ngiyaphila mama. Ngiyaphila sithandwa sami. Wesithandwa sami ngicela ufike uzonivakashela. Indodana yana yami ayikho manje isathe shwi eJoburg. Awu, isikhathi esingaka ungangifoneli. Kodwa ke ngoba kusho wena angizothini ngenxa yothando ngizofika. Bengenawo ugesi Nkosi yami, uyazi kaloku ugesi uyahlupha lana. Ngiyacela sithandwa sami ufike please mama. Hayi, kulungile, hayi. Ngizoyenza iplan. Ave ngizojabula uma ngikubona, ave sengikukhumbulile. Yo, Awu phela ngilimele kodwa. Awu kunini uhambile ungizima ungabambi namakhozi ami. hayi ngizokupholisa lo nxeba. Elo nxeba elilimele ngizokupholisa sithandwa sami. Ngoba ngiyamthanda. Knock knock la ekhaya. Hayibo akunamuntu yini? Knock knock. Shuka shuka. Bani lawo? Hawu imina shuka shuka wami. Hawu Nkosi yami kuningi ngikulindile. Hawu. Ubuhlaliphi kodwa? Sengifikile, sengifikile, sengifikile shuka shuka. Hawu Nkosi yami. Ngiyavuya sithandwa sami ukuthi ufikile ngaze ngajabula. Uyazi ujabulisile umphefumulo wami. Lokho ngihleli ngicinga ngicabanga ukuthi uyoze ufike nini. Ave ngikujabula, ave ngithanda. Awu shuka shuka. Ngiyajabula nami ukuthi ungibize ngize ngifike la. Ewu, ngiyajabula nami ukuba phansi kwalolu phahla. Umuzi wakho lo ngicela ukuthi ukhululeke yonke into ela endlini eyakho. Awu shuka Uyazi shuka. bese ngikukhumbule kanjani? Bese ngikukhumbulile. Yo, Shuka shuka kodwa sonke lesikhathi bungizibile uthule. besingenagesi kaloku ugesi uyahlupha apha. Ugesi inetwork. Kodwa ke sithandwa sami masingabe sibuzana loo nto manje. Ngiyabonga sithandwa sami ukuthi ufikile. La endlini yikwakho lana. Yonke into la endlini eyakho. Ha ha eh eh. La efrijini ngistokhile ukudla into ezimnandi. Udle nje. Yonke into oyithandayo. Wadla Umuzi wakho. vumani. Umuzi wakho. Yebo sithandwa sami. Awu ngiyakuzwa shuka shuka. Awu Jolisto Jola. Awu ngiyajabula kodwa ke inkulumo yakho isawunda sengazuthi nje awuwedwa ngazuthi ngikudlisile. Kodwa ke ungenze into eyodwa. Yini manje? Ungangidlisi. Hawu ngekhe. Ha. Ngekhe ngiyenze loo nto leyo. Hey phela Uzozenzela phela ukudla uzokwenzelwa yimina. Uzozenzela ukudla uzovula efrijini nange amabhodi uziphekele. kushuthi njalo nje mina ngizozenzela. Ngiyanazi phela Linda. Ngiyacela ukuthi ungasayiphindi into oyiphinde ekuqaleni. Uyazi ngiyakuthanda. Manje mase ungiziba ungiziba iy'nsuku zihamba mina uthi ngisala nobani ngenze njani? Ngiyacela ke sithandwa sami, kusasa ngiyasebenza. Noma yini Jola lami, Jolisto, uyazi nje wena. Uma ngihamba kusasa ngicela uvuke wendlule umbhede. Owami umbhede awuhlali holiday ungendlulwanga. Okay? Wenze iwashing yami. Ukline la endlini. Ama lama tiles uwaclean ufake i-hand end uguqe phansi aphakathi kwama tiles. Uscrub nge-scrubbing brush kube clean. Upheke. Ngingafiki ngithi ngibuye emsebenzini sithandwa sami buye ngingadli. Ngiyacela ungenzele lezo zinto nje la endlini. Ya, ngicela kanjalo ke sithandwa sami. Ayi, khululeka Jola wami. Yazini, mina ngisuka le emakhaya. Ngikwazi konke mina ngangihamba ngiye enkomeni ngiluse the whole day, ngikhe namanzi. Manje uklina lana. Kuyini sithandwa sami? Ngiyojabula ke. Buye yonke into i-right la endlini. Okay. Ngiyakuzwa sithandwa. Ngizokwenza njengokusho kwakho mama. Nako kunye ke sithandwa sami. Uma uhamba la endlini ngicela ukuthi ngazi ukuthi uyaphi. U6 angashayi ungekho la endlini. Ngazi ukuthi uyaphi uyohlangana nobani. Ngicela lokho nje uhlale kuringa la kwena emqondweni. Ngiyakuzwa Jola. Musuka ukukitaza phela Jola. Hayi, hayi, suka wena, suka ngumsindo. Hawu. Suka ngumsindo. Awujoliso kahle. Hayi bo. Hayi kodwa la. Hawu, suka ngumsindo. Awujoliso kahle. Hayi bo. Yo, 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 yo. Vumani isithando sami, sengiyahamba ngiya emsebenzini. Oh. Angiyithandi le nto yakho uhlala uhlele efonini. Angiyithandi. Ingenza manje kuvuke le nto. Phela isikhwele koshuka mama sikhona. Eyi, Vumani isithando sami, ngi-experience-ile, ave uyindoda. Hayi, nasempini nje wena ungaphuma ugijima njengoCaster Semenya. Hey, awujolisa Jola. Awumashuka shuka. Sithandwa sami, sengiyahamba ke manje. Ngicela leya washing uyiwashe please. Zonke lezi zinto eziphaka la washing. Ngihamba ngiye emsebenzini manje. Nokudla ngifika uphekile. Phela emsebenzini akukho ukudla. Ngiyakucela sithandwa sami, sale kahle. Sithandwa sami, kukhona lapho ngisaya khona. Sewubona umngani wami. Ungabe usaliwasha ngibona ngakuphazamisa, okay? Ey kodwa shuka shuka uyathanda ukungishiya. Uyazi since ngifikile nje. Khululeka sithandwa sami, sisadlala isitokfela nomama lapha. Uyazi ukuthi imali iyakhulumisa, siyoyibala nje. Ngenzela ukuthi nawe usaliwasha kahle, sibuye ke siqhube uthando lwethu. Awu shuka shuka. Ngicela wenze njalo. Uyazi into exabanisa abantu incane. Ngeke sixabane thina sobabili. Sithandwa sami, uyathanda kodwa ukuhamba. Angifuni mina uhambe kakhulu. Uyazi nje ngathi ngahleka ngiseduze kwakho. Zosheshe ngibuye sithandwa sami. Eh? Shuka shuka ngiyakucela. Eh? Okay. Promise. Okay. Nami uthi ngisanda ngizokuyeka kodwa ngoba ngisafuna ukuwasha, okay? Usale kahle ke, ngizokubona manje. Oh, okay. Ngiyile la. Amapapa. Hlazi amajola. Ezinye zomile, ezinye zomanga. Ey kodwa. Hey, bana yesithandwa sami. Hawu, bhuti Vumani, uyaphila? Uyaphila lo? Awu ngiyaphila. Ey awusaziwa. Ey usavula ilaundry. Awusazi, usuwenza imali. Hey, ingakho usucashile kulezi insuku nje. Hayi, ayikho kanjalo. Hayi ukuthi ngicashile. Uyabona uma usethandweni ungenza noma yini. Hawu. Akusile ibhizinisi kanti. Hayi, akulona ibhizinisi le. Yabo lo, mshanami, kumele urelax, ubuke umaluma, e-elevate. Hawu, elevate amalume ngama-levels. Hawu. Ngoba ngithi impahla zabantu besifazane nje lezi. Hayi no, relax. Relax. Kodwa bhuti. Yabo ngoba ngikhipha impahla. Zabantu besifazane. Nami mfethu zabesifazane. Buda lami ngumthakalami, buda lami. Khona umuntu ekade ngimwashela, noma enemithetho eminingi nje. Oh hayi. Imithetho eminingi. Hawu. Ujola mfethu, khona uJola, umazi uJola. Lo mama wangale. Umama ngale? So mina naye manje usho ukuthi udla imali wena. Kumnandi. Hayi, no ungayithathi kanjalo. Kanjalo. Uthando. Udlala uthando ingakho uwashe namapitikoti la. Wena relax. Ubukele u-uncle omdala ezizinto. Hayi, ngiyakuzwa. Hayi, hayi. Hayi soke sikuboneke mbhude. Hayi kulungile. Ayiye lo ungangiphazamisi. Nami angeke ngiqhubeke nokuqoqa impahla. Uzo understand ukuthi othandweni ngelinye ilanga ungenza noma ngani. Yabo uthando lwakho lubalance. Kumele nibambisane uthandweni. Nibalance, nibambisane. Oh, mase balance ke lento. Ubani indoda ubani umfazi? No. Hayi malume, angikushiye mina bo. Ake ngiqhubeke. Angikushiye. Bengithi wenza ibhizinisi. Hayi. Vele ngeke ngi-understand. Ake ngikushiye ney'mpahla Hayi, zami. bye bye. Sawubona Vumani mngani wami. Hey. Sawubona mngani wami Vumani. Hey. Hey unesibindi mfowethu. Nesibindi sibhakabhaka. Negama lakho ngilifune ngaze ngalithola mfethu. Sungaze ungithathele intombi mfethu. Intombi mfethu, usine mfethu. Kwamanje ngiyahlupheka mfethu. Uyadabukisa. Ngiyakuzwela ngoba usine akushiye. Mngani wami, izinto zimane kwenzeka. Kuba akushiye akulaqazi. Ezela kimi. Angizwa mngani wami. Njalo nje. Uyangibhuqa sibhakabhaka, uzongibiza ngomngani wakho. Uyangibhuqa, yazi unesibindi sebhubesi wena, ungambulala umuntu. Okwasemhlabeni kwenzeka emhlabeni. Okwasezulwini kwenzeka ezulwini. Kunjalo nje angikubhuqi mngani wami. Ha luzwelo olusuka enhliziyweni yami luza kuwe. Abantu la elokishini siyabebereza ngawe. He. Inhlekisa la endaweni. Sengihele. Unesibindi sibhakabhaka kodwa ke leyo motivation uzoyithatha. Ngiyakhalalisela. Hayi. What goes around comes around. Hey, hey, kulikhuni. Osibhakabhaka sebayicwazanisela kanje. Hayi kulikhuni. Hayi, siyobona ukuthi uyozala nkomo. Malume, why usikhela amanzi? Abanye omalume bayakhelwa amanzi. Usazokubona, usazokhula, usemncane, usazobona. Kodwa ke lamanxeba azophela. Hayi izolo angazi iy'nhlanhla umdali beyidedele kumina zonke. Ingane enjani ifika izolo ingivalile? Ah. Lapho le ngane ngiyithola nje ko-Facebook nami ngithi ngiyayizamela umuntu ofika ngempela awungasho. Usho ngeke. Awungabelesela. Into ecijile. Hayi ngicabanga ukuyilanda nje namhlanje. Ah. Ungasatshongo mngani wami. Eh kwezinto kulezi. Ndivuke ngomhacaza, umhacaza nje wentombi mfethu. Hayi inhlanhla zikuthini? Usine mfethu. Usine. Usine mfethu. Kwensuku lezi mfethu singuChristmas kimi. Endlini yawo le. Hayi vele ke usine baziba zibusiso. Ungasangiboni nje kwensuku. Thola endlini yayo njalo. Uma kwebafu usakhuluma ngoSine, usho uSine lo ngaphakathi kaVumani vele naye uSine ngimaziyo mina lo. Yabona mfethu. Sekhasa emicathulo ke phezu kwakhe mina. Eh mabafu cha ngisadideka ukuthi phela uSine mina lengimaziyo lo ubambisene noVumani. Khohlwa ngulowo. Ebevele ihlukumeza la ngane leyo. Kodwa yatholakala esandleni ezibhetele, ezifudumele. Yabona lokho ndibe ndidabukisa ngasesitolo lapha, idabukisa lapha, idabukisa lapha la, eziwashela amabhodwe. Ngelinye ilanga hayi bo, uziwashela amabhodwe. Diba naye ezikhelela amanzi. Athi ya. Bafu. Yena seyadabukisa sehlenyuka nje. Wena nje usekuwena noSine manje. Kanje. Uzamani indaba yakhe? Ah, Vumani khohlwe ngendima indaba Vumani, indaba endala leyo, past tense. Yabona lo, lwenzekayo. Dibe naye ngale. Ibhakethi empompini. Zikhelela amanzi. Thangi amabhodo. Usumphendula impohlo. Ah, Hayi madoda. Hayi inkinga bafuma usho kanjalo. Kanjalo nje. Hayi, alright ngiyakuzwa bafu. Kodwa ke kumele ukwazi nje bafu ukuthi alikho isoko elahla kahle imbali ekhaya. Wenze sure bafu ukuthi konke kuba right. Angifisi ukuthi kube khona okubi ekugcineni. Hayi ke bafu. Into endala komunye, intsha komunye vele kushiwo njalo. But the man's meat another man's poison. Right, mfana. Malume, why uzoshela amabhodo? Ngizowenze njani Nandi mshanami? Ngizowenze njani? Anda emhlabeni kunje. Manje nami kumele ngi-asset. Malume, kwaze kwakubika lokho. Ya mshana, kumele ngamukele yabo. Athi khona ungithathelile umalumekazi wakho mshanami, yabo. Kodwa ke hayi kuzolunga nakumina. Lamanxeba azophola yabo lona. Kuzolunga. Khathi. Ya Nandi mshanami. Kuzolunga yabo. Noma ayikho into engingayenza yabo. Kusemhlabeni kodwa kumele ngingamukele yabo. Asset noma ubuhlungu benhlizweni kuzolunga, kuzodlula yabo. Ungithathelile umalumekazi wakho. Ase kuzolunga-ke kodwa yabo wena nje ungakhathazeki vele use. Awu malume ungakhala kanti uzobe indoda enjani? Yabona Nandi mshana wami, Uzobona nawe one day. Nendoda iyakhala. Ingakho amanye amadoda mengakhala engakhulumi ayazilengisa or aye kwagoqanyawo afe, yabo. So kungcono ukukhuluma kunokuthi uthule. Malume, ungayibulali. Bye-bye. Eish. Ngikhathele manje. Kade ngiwasha iy'ngubo the whole day, manje sekade ngiwasha amabhodo. Hey, nabantu ngibona indlela esebengibuka ngayo nje la endaweni. Wonke umuntu medlula nje uyangibuka nje. Shuka shuka. Wangibuka yini futhi nawe? Hayi, bakhuluma abantu la ngaphandle. Hayi, kuthiwa ukhuthele. Hayi, nami ngiyakubona indlela okhuthele ngayo. Ngathi khona omunye umuntu ngaphakathi osebenza kuwe ngaphakathi. Ngathi nje nibabili, indlela nje okhuthele nje ngakhona. Awu. Eh, waze wangidilika, uyangichwenza ndoda. Yabo ngendlela ongichwenza ngayo, kuba uyazi ukuthi ngisebuhlungwini obungakanani. Ukhuthele kwizidudla okugaka. Ey, uyahlekisa ngosizo lenye indoda. Kuba uyazi mfowethu. Kuba uyazi mfowethu. Yabo kwami mfethu okwezandla, kube kwenyanga kuyahamba. Ngikhuluma nje khona manje khona indoda engithathela intombi yami futhi athi ngiyithanda mfethu uSine. Kodwa ke kulungile mfethu. Hayi ke, ezababili angene. Alright. Oh, Sne. Bengicela uku-pick up le call, baby wami, baby wami, please, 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 for a few minutes. Isuka kumama. Hello, hello, mama, mama, mama. Hello Sibaba, unjani mntanami? Ngiyaphila, ngiyaphila mama. Kunjani kuwe? Angisakwazi, ngisemneyinsuku uhambile, kade usudlapha usafika ngokasha. Hayi, hayi mama, ndiyeza, ngisendleleni mama, ngisendleleni, ngisendleleni njengoba unidinga. Kodwa-ke kunento ephuthumayo kufanele ngikutshele yona. Mama, ngaba mhlawumbe into enjani leyo wandothusa? Angazi ukuthi uzoyithatha kanjani-ke Sibaba le nto, but nami nje ey'nsukwini yabo ezedlule ngithole sengithola nje umfanyana nje, yabo. Mama. Ya, yes, kunjalo Sibaba, umfanyana nje nami ngithe ngiyambuka ngamthanda. Igama lakhe uVumani wangipha. Mane mama, mane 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 mama. Nguvumani yena yedwa lo wasendaweni? Yebo mntanami, and ngiyamthanda ngomfana omphethe kahle. Eyi, nangona bekufanele basiye sadibana loo nto leyo siyithethe ngobuso ngobuso, kodwa ngizosihlonipha isinqumo sakho phambi uba undifonele singabonananga buso nobuso, kodwa ngizohlonipha isinqumo njengomuntu omdala. Khona khona. Ngiyaxolisa Sibhakabhaka, ungixolele. Nami ngenze uthando. Uyazi inhliziyo ayiphakeme. Mama, ya mama, eyi, ya mama, ndizoba right, ndizoba right mama, kodwa elongo ukhiphile ongaphakathi kuwena mama, yabona. Ya, ayi. Angibonge mntanami. Sengikukhumbule ngokubona kusasa ekuseni. Okay mama, okay mama, ube right mama, ulale kahle. Hayi, ube right-ke Sibhakabhaka. Okay, thanks mama, ulale kahle mama. Okay, I love you mom. Okay. Eyi, lo mfana lo. Ngihlinzile ezibini lo mfana, yazi. Ha, ngihlinzile ezibini. Ungiphunca ubemphethe nje lo mfana lo. Yazi uyangigila. Waze wangigila lo mfana, wangigila impela this time. Ungithethe liba ngimthethe uSine mhlawumbi. God. Ngixakana manthini manje, angena amanzi endlini. Ey! Vumani funeke abe ngubaba wami uVumani. Ngithathe imithetho kuyena. Hawu. Ngabe izokwenza kanjani lento le? Kanjani pho? Iliba nomthathele uSine. Uyagadla ngo. God. Kodwa ngizokwamukela. Ngizokwamukela. Kuba nzima ukufeyisana nesisimo lesi. Kodwa kwenziwa yena baniyithathile imiyalelo kuyena, kuba nihlonipha umama kuphela. God.